Sanibonani wengane zakwethu uGodole okwankomgodolo umfana udaba nelwazi. Ngizocela nje ningisondezele ukhoza lo phethe amaphoyisa kamasipala waseBaqulusini lo ubhuti omude nje. Khoza kofanele ukhetheke ubhuti omdala phakathi kwepolitiki nokuba yiphoyisa. Mina ngazi ukuthi ama-SAPS namaphoyisa kamasipala ango-peace officer. Wena le ngibona ukuthi mhlambi siyakuhlula. Ufika lapha uhlala useNkatha House ngaso sonke isikhathi uthe shi kosopolitiki. Uyakwazi lokho engikusho ukuthi ngikusholani. Ngaso sonke isikhathi wena Khoza off. Uyahamba uphelezele nangibaba lokuthu umkhonyovu. Umphelezele noma ikuphi ngoba usave ama-interest eNkatha ngapha uyiphoyisa. Uma nenhlangano ethize njengephoyisa uyasigqoka ngisho iskipa esidlangalaleni. Ngisho yena impela ukhoza lo akwaboshwa lapha kwa-RTI elandelwa ama-Hawks. Ngisho yena loyo. Ngisho mina ukhoza lo osesikhundleni nje manje uappointiwe ukuphatha amaphoyisa ukappointa kwakhe kuyasolisa. Ngicabanga ukuthi kudingeka iminyaka emihlanu ukuze uphathe lapha ukhoze engikhola ukuthi akakafiki nakuyo kuleyo minyaka emihlanu kula akakhona kusafanele ke phenywe ukhoza ukuthi ngabe kumfanele ukuba kulesikhundla akakiso noma wayebongwa ngokwenza ezinye amanye ama-favor ewenzela labaholi beNkatha abane corruption. Ngiphezulu kwakhe impela Khoza ukuthi ngoba iyangicika lento yakho ukuthi ufike uaccept amamasha amabili ngapha usave iNkatha umkhonto ufike wayibhalisa kuqala imashi ngoba usebenzela iNkatha kodwa uyiphoyisa. Khoza iyeke lento yenzayo. Iyeke lento yenzayo Khoza ngoba ngikukhela nje amanqampunqampu ziningi izinto engizazi ezamanyundululo. Mhlambe komela ukuthi uphenywe ngoba ngiyabona ukuthi umkhandlu lo wabaqulusi seniwenza owenu. Wakwenzelela uHR nangu lo mfo lo bathi uSibonga wakabana ngisazi wakabani uSibonga kodwa lo mfana lo wakabani konje. Wakabani Sibonga wakamhlongo if I'm not mistaken uSibonga Mhlongo owaye uHR ngaleso sikhathi. Njengamanje angisazi ukuthi kuthiwa yini ngizokutshela. Uyena owakwenzelela yonke lento lena. So please cela usebenze njengephoyisa uyeke ukuhlala lapha eNkatha House ngoba usave ama-interest eNkatha. Khoza ilokho nje ade engizokutshela khona. Ngiyema lapha uma usafuna ngikulandelele ngoba zikhona zonke ngizokutshela futhi. I don't have a problem for that. Uma bakutshela ukuthi uyiphoyisa kufanele wesatshwe, not to me. Ungazosenza kanjalo, ungalinge senze kanjalo. I'm warning you. This is the first and last. I'm warning you and I'm watching you. Thank you.